Lezi yiziqinisekiso ongazilalela ekuseni ngaphambi kokuba uvuke wenze izinto zakho, noma usavuka umatasatasa nempilo yakho ulungiselela usuku. Uphinde futhi ulalele ngaphambi kokuba ulale uzumeke. Kuzoba ngcono-ke uma ngabe ufake ama-earphone azokwazi ukuthi akusize ukuthi lezi zinto ozilalele zingene kahle, zigxile kwi-subconscious mind wakho. Ngiwuzibuthe wemali, impumelelo enhlobonhlobo iyazizela kimi. Noma ngabe kuphi lapho ngisebenza khona ngiyanconywa, kanti nomvuzo wami ungangezincomo zami. Manje ngivulelekile kumnotho nempumelelo engenamkhawulo ekhona yonke indawo. Umthetho odonsa izinto, law of attraction, uletha okuhle kodwa empilweni yami. Okuhle kwami kuvela yonke indawo nakuwo wonke umuntu. Umvuzo nengeniso yami kuhlezi kunyuka. Ngiyaphumelela noma ikuphi la ngikhona. Ngikhulula konke okuvimbela imali empilweni yami, ngivumela ukuthi igobhoze ngentokozo empilweni yami. Ngifanelwe okungcono futhi ngivumela okungcono manje. Inala igobhoza ngokukhululeka kimi. Ngikhokha izikweletu zami ngothando nangentokozo, ngiyenama uma ngikhokha. Ngihlala ngokuthula nokuvumelana nakho konke nabo bonke abakulo mhlaba kanye nokugcwala kwawo, futhi ngiyabonga. Ngikhombisa ukubonga ngakho konke okuhle empilweni yami. Usuku nosuku luletha izimangaliso ezinhle. Impilo ingipha zonke izidingo zami ngesilinganiselo esikhulu. Ngiyayethemba impilo. Ngiyasuka emicabangweni yenhlupheko, ngicabanga ngokunotha, kanti nezezimali zami zikhombisa lolu shintsho. Ngiwuzibuthe wemali, impumelelo enhlobonhlobo iyazizela kimi. Noma ngabe kuphi lapho ngisebenza khona ngiyanconywa, kanti nomvuzo wami ungangezincomo zami. Manje ngivalelekile kumnotho nempumelelo engenamkhawulo ekhona yonke indawo. Umthetho odonsa izinto, law of attraction, uletha okuhle kodwa empilweni yami. Okuhle kwami kuvela yonke indawo nakuwo wonke umuntu. Umvuzo nengeniso yami kuhlezi kunyuka. Ngiyaphumelela noma ikuphi la ngikhona. Ngikhulula konke okuvimbela imali empilweni yami, ngivumela ukuthi igobhoze ngentokozo empilweni yami. Ngifanelwe okungcono futhi ngivumela okungcono manje. Inala igobhoza ngokukhululeka kimi. Ngikhokha izikweletu zami ngothando nangentokozo, ngiyenama uma ngikhokha. Ngihlala ngokuthula nokuvumelana nakho konke nabo bonke abakulo mhlaba kanye nokugcwala kwawo futhi ngiyabonga. Ngikhombisa ukubonga ngakho konke okuhle empilweni yami, usuku nosuku luletha izimangaliso ezinhle. Impilo ingipha zonke izidingo zami ngesilinganiselo esikhulu. Ngiyayethemba impilo. Ngiyasuka emicabangweni yenhlupheko, ngicabanga ngokunotha kanti nezezimali zami zikhombisa lolu shintsho. Ngiwuzibuthe wemali, impumelelo enhlobonhlobo iyazizela kimi. Noma ngabe kuphi lapho ngisebenza khona ngiyanconywa, kanti nomvuzo wami ungangezincomo zami. Manje ngivalelekile kumnotho nempumelelo engenamkhawulo ekhona yonke indawo. Umthetho odonsa izinto, law of attraction, uletha okuhle kodwa empilweni yami. Okuhle kwami kuvela yonke indawo nakuwo wonke umuntu. Umvuzo nengeniso yami kuhlezi kunyuka. Ngiyaphumelela noma ikuphi la ngikhona. Ngikhulula konke okuvimbela imali empilweni yami, ngivumela ukuthi igobhoze ngentokozo empilweni yami. Ngifanelwe okungcono futhi ngivumela okungcono manje. Inala igobhoza ngokukhululeka kimi. Ngikhokha izikweletu zami ngothando nangentokozo. Ngiyenama uma ngikhokha. Ngihlala ngokuthula nokuvumelana nakho konke nabo bonke abakulo mhlaba kanye nokugcwala kwawo futhi ngiyabonga. Ngikhombisa ukubonga ngakho konke okuhle empilweni yami, usuku nosuku luletha izimangaliso ezinhle. Impilo ingipha zonke izidingo zami ngesilinganiselo esikhulu. Ngiyayethemba impilo. Ngiyasuka emicabangweni yenhlupheko, ngicabanga ngokunotha kanti nezezimali zami zikhombisa lolu shintsho.